Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela, ngibingelele ubaba umfundisi, ngibingelele nabobaba, ngibingelele nabomama, nabasha bethu, ngibingelele nomsangisi. Bazalwane, ngiletha umbongo uNkulunkulu. Angazi ukuthi ngingamchaza ngimthini ngoba uyasinakekela. Sihambile bazalwane besiya enkonzweni zabesifazana le-Richards Bay. Safika kahle kwaba yazi always nangifika lapha kuba kusha. Kungathi ngiyaqala nje. Yonke into yakhona kuba kusha. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Sakhonza kwaba kuhle kwaba mnandi. Bazalwane, intshumayelo beyila. Ukhulekwa bekula. Ngempela mawufanele uzifune wena ukuthi ukuphi noNkulunkulu. Bazalwane, Saturday nangivuka ngizinyawo lami linyakaza ngingafuna ukugada. Kodwa ngithi ngenhliziyo ngithi hayi wena unamangahlaza klapha. Ngeke ukuthi ngize la noNkulunkulu la kubila khona uNkulunkulu uzongihlupha. Ayina ngifike enkonzweni alisafuna ukugadanga selivuvukile selingaka. Ayi ngitshele lo ohleze eceleni kwami benyawo la kwathi manje selivukile wenze njani uthinyeke ukugida kusisenkonzweni ngithi hayibo hayi kube ne-break after nkonzo kube ne-break encane nje after lunch ngiliforced ngithi kufuze ngike ngiforced ngiye ngaphandle ngibuye nasibuye bathi thululani umoya thululani khulekani nikhuthule konke sakhuthula bazalwane. Yazi ngamuzwa uNkulunkulu ukuthi uphakathi kwale ndawo ngamuzwa wena kuqedwe nje ukukhuleka nobaba wabiza i-enter call wena qeda ukuyibiza akukhulekwe nangithi hawu seliyagada mina akusekho konke lo. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Leli ivangeli esilitholile bazalwane singadlali. Yilo ngempela yilo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi.